Shalom Shabbat. Sakha umuntu uNkulunkulu semsebenzini siluhlanga olusha olukhishiwe emandleni obumnyama. Hashem usemsebenzini wakha umuntu. The new race of the redeemed from the power of darkness. Hashem is at work building a person. Bereshis or Genesis 2. Ngikhuluma ngomshado kaHashem nomshado wezwe. Izinto ezimbili ezahlukene lezi ekuyizona eziyiproblem enkulu kabi namhlanje ezweni. Ingakho kuthiwa let us not be conformed to this world. Masingafani nezwe, masingabi nomshado wezwe, asibe nomshado kaHashem. Obusiswa uHashem, awukwazi ubusisa umshado wezwe ngoHashem. Umshado wezwe ufanele ubusise ngokwezwe. Kodwa umshado kaHashem ubusisa ngoHashem. Ake sifunde ukuthi uMoshe uthini. And Hashem Eloi caused a deep sleep to fall on Adam, and he slept. And Hashem took one of his ribs and closed up the flesh in its place. Then the rib which Hashem Eloi had taken from the man, Hashem made it a woman. And Hashem brought her to the man. Wow, Hashem loves us. Imagine the first woman coming out of a man. Namhlanje abantu besifazane baqhoshwa ngokuthi bayizizala bantu. Amadoda kodwa esimanga abaqhoshwa ngokuthi they are the first who brought a woman on earth. So kusho ukuthi lo bangakhula umsindo is an empty symbol. Ithini elibanga umsindo el-empty. If you are solid, you know your story, you don't make noise. And you are not intimidated. Awunayo insecurity. You are secured. Men must be secured, must not be intimidated by abantu besifazane abagiya ngezisho zabo ngoba be-intimidate abantu besilisa. Sesizwile ukuthi umuntu wesifazane weza kanjani emhlabeni ukuze abe khona namhlanje. Iverse elandelayo verse 23, uGenesis 2 engimfundayo 21 mase ngifunda u23 bengifunda u21 no22 ngenzela ukuthi usifundele nawe ekhaya. And Adam said, this is now bone of my bones. Uyamamukela manje. Uyamnitha naye. Wenza i-covenant, not i-agree, not i-contract. I-covenant. Ihlukile kune-contract. This is now my bone of my bones and flesh of my flesh. She shall be called a woman because she was taken out of man. Angizochaza ko woman basho uthini ngoba igama lesingisi ngochaza uma sengichaza ngeholy language. Therefore a man shall leave his father and mother and be joined to his wife, and they shall become one flesh. Kusho bani lamazwi manje? Kusho uMoshe ubhala incwadi. Akusho uAdam, akusho uHashem. Ufuna uyizwe lento. Yabona ufunda izwi elibhalwa abantu abebenomoya kaHashem. Ba-inspirishwa uHashem ukubhala. Nawe kufanele ube nomoya kaHashem ukuze understand into abayibhalile. Because if ungenawo umoya kaHashem njengabo, you'll be interpreted by umoya kaDevil. Moya kaSatan uzoku-interpretela wrong things. Uthi uMoshe nasechaze indlela umuntu wesifazane afike ngayo emhlabeni. Ngendlela uAdam amamukele ngayo. Uthi therefore a man, sokusho uMoshe akumazi kwaMoshe akawona kaHashem, shall leave his father and mother and be joined to his wife. That time there was no father and mother ngesikhathi uHashem edala umuntu. Edalu Adam nomuntu wesifazane. Funa understand. Kodwa ngesikhathi kaMoshe sokhona bani? Father and mother, and be joined to his wife, and they shall become one flesh. Ukhumbule uHashem etshela uMoshe what happened in the beginning. Azange akhulume ngofather, azange akhulume ngomother, azange akhulume ngowife. I want you to understand that. Kodwa sokukhuluma umuntu osazi ngofather, osewazi ngomother, osewazi ngowife uMoshe. So let me now talk about marriage itself.
What is marriage to Hashem? Marriage to Hashem is when a man finds a woman and want to make a woman his wife. And how do they become one? They can't become one because of the covenant they make uma beya ocansini, when they sleep together. When they wake up there, they are a wife and a woman. They are a wife, and a husband. So that is the marriage uHashem ayibusisayo. I want you to hear this again. When a man and a woman come together in bed, when they wake up, they are now husband and wife. They are married. They have now come together. They have joined together. Angazi-ke abantu abalala na wonke umuntu wesilisa nolala na wonke umuntu wesifazane kusho ukuthi ushada nabo secretly. Ingakho kuthiwa i-fornication, ingakho kuthiwa i-adultery. Ngifuna u-understand land, because ukwenza secretly. You are marrying women, you are marrying men. Umuntu wesifazane uhamba ulala na wonke abantu besilisa. Umuntu wesilisa uhamba ulala na wonke umuntu wesifazane. We are actually cutting a covenant of evil this time, of demons, of evil spirits. It's not what Hashem said. And it doesn't mean ukuthi uma kubusiswa ke manje later logo manje sokusho ukuthi sokwa Hashem, because isiqalo sako sibe wrong. Uma uthatha umfazi womuntu, uthatha unkosikazi womuntu usushada naye. Ingakho bethi if you commit adultery, you have cause also when you come back to your wife to commit adultery. Ngoba kuwena sokune spirit sani se adultery. Usubuye usukhatha i-covenant ye adultery nomkakho. So I want you to understand these things. So now this is the important thing. Umshado wezwe uhamba nge-constitution yezwe. Izwe nezwe kubhalwa incwadi yomshado. That is a contract, it's not a covenant. It's a legal binding contract. It's something that puts iyanibopha nobabili. Inibopha hayothandweni, it's nothing to do with uthando. Inibopha ezintweni. Kodwa kwaHashem akunibophi ezintweni umshado kaHashem. Unhlanganisa enyameni nasothandweni. Ukuthi wena ndoda uthi usuzomnakekela, umthande, umvikele, umprovide. Wena nkosi umuntu wesifazane uthi uyazinikela kuyena, you submit kulo muntu wesilisa. Ngizoqhubeka ngikhuluma ngokuthi how do you choose a woman uma ukuHashem. Kuhlukile nokuchoose a woman uma ungekho kuHashem. And ngizokhuluma even ngokunaba ukuthi nihlala kanjani emshadweni kaHashem. Kuhluke ngani ukuhlala kwabantu emshadweni okungewona kaHashem, because it is very important. Ingakho namhlanje kunama problems divorce, namhlanje kubulawana, namhlanje kuthathelwana izinto athi umuntu wesifazane I will take him into cleaners. Ngoba naku umuntu wesilisa esenze izinto ezizi outside of the contract. Ngifuna nomuntu wesilisa understand ukuthi now sayina incwadi yomshado, usayina i-contract, not i-covenant. Usayina i-contract. So ufanele manje ukujikela nge-contract, because i-contract it's binding two people. Ngani? Legally. Ngomthetho wezwe. Ngokwe-constitution yezwe. Awukwazi futhi ukuthatha omunye umuntu wesifazane. Not alone to go and fornicate. Uzokubopha, uzokucleana, uzokuthatha kuma-cleaners uma uzobreaka i-contract enisayine nayo. So ke lalela ivideo yami elandelayo ngizokwanda indaba yomshado. Hashem bless you. Amen, amen, amen.